yiziphi izifo abantu ekuyizona abareporta ngazo kakhulu kulezi insuku? Ikakhulukazi kulezi insuku ngizoqala ngaso nje isifo lesi kade sikhuluma ngaso sika HIV. Absolutely. Namanje sisabathola abantu abasibathola ukuthi ba HIV positive, ama cases asangena. Yize sizama ngayo yonke indlela ukuthi siwagweme ngoba sinezinto eziningi esizama ngazo ukuthi sivikele. Sinama condom njengoba usushilo, sino PrEP, siphinde sikhuthaza abantu ukuthi bengayibandakanyi ocansini nanokuthi ke beyihlole ngaphambi kokuba beyibandakanya ocansini. Yeah. Enye into umuntu uzoyibuza ukuthi iziphi into engingabona ngazo ukuthi ke sekungenzeka ukuthi impawu zocansi lezi isifo socansi lesengiphatha siyavuka phela uhlala uvuka ekseni uyazi na ukuthi kwenzeka ukuthi uyawuza umzimba wakho kodwa mase khonto izwayo ngayiphi le ngamele icishe ingichushisa ukuthi hey ngathi isifo socansi ke lesengiphethe manje iziphi impawu? Impawu njengoba izifo zocansi ziyininganyana nje bengisakhulume ngo-HIV zikhona nalezi ezinye la khona uthola ukuthi mhlawumbe umuntu uzobona kuphuma into eyuketshezi lapha esithweni sangasese enephunga, omunye ke mhlawumbe ezwe kuba buhlungu esinyeni sizothola irash kube nezilonda, omunye noma eyocansini kube buhlungu. So izona impawu ezijwayelekile lezo ke ikakhulukazi ngoba ekubuyela nje nasembuzweni obuqale ngawo ukuthi mhlawumbe iziphi izifo esizibona bayireporta kakhulu. Ikakhulukazi isifo lesi esiphatha kakhulu amadoda sisakhula kwakubizwa ukuthi drop la khona ezothi umuntu mayeyochama kuthi makuqala nje ezwe ngathi kuyashisa umchamo. Uzothi omunye eyihambela nje noma eyihlalele uyaqala uyabona sekumanzi lapha yani mhlambe kwi-underwear yakhe yabone kube noketshezana ngokujwayelekile luba mhlophe. Lutho kuba nephunganyana nako wesifazane kuyenzeka ngoba nabo angithi kuyenzeka be present ngakho ukuthi kube khona uketshezi oluphumayo ngaphansi kube buhlungu izinye bebona ama rash bese kuba naleso kuthiwa ama warts. Kusuke kuyizinsumpa ke iqala nje zingamashashaza amancane ezingaba sesithweni sangasese. Bese siba nalesi ke ngeke ngikwazi ukusishiya ngaphandle sijwayele ukusithola kubantu abakhulelwe. Sisibiza ngosyphilis igama lesizulu kobe engakabi nalo uMnumzane Maphisa. Ngisazolicinga nje ngelinye ilanga ukuze sikwazi ukusilishwa. Siyisifo siyasikakhulukazi siyasibahlole ke bonke abantu abakhulelwe kakhulukazi ukuze sibone ukuthi abanaso yini ngoba siba nemithelelo emibi kakhulukazi emntwaneni. Sihlasela kakhulu nje izitho zomzimba uthola ukuthi ohlaseleka isibindi kuyohlaseleka ubende kungahlaseleka even amathambo.